Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaBaba wethu osemazulwini uNkulunkulu wethu. Siyanibingelela kulabo abalalele abafisa ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho. Nika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezinalele ezimisele ukuze ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number, lo ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi kuJesu Kristu, izwi lenkosi kuJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezitholela eqinisweni nasekugcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enhlanganyela nikhuleka kuzo, nithi niyamdumisa uNkulunkulu odale izulu nomhlaba, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso anayo nayibambileyo ukuba iyafakazelwa yini imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osemazulwini ngokusipha leli thuba lamanje lokwazi ukuhlanganyela ekugcweleni nangezwi leqiniso. Baba wethu osemazulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele namacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ukhanyise uNkulunkulu namandla isibani esiyizwi lakho, limbule ukuhlakanipha okungaziwa ngamadodana abantu kusaqala umhlaba. Kepha uKristu ukumbulile kunabapostoli bakhe nabaprofethi. Izwi lakho uNkulunkulu malifeze umsebenzi wakho ngamandla kaMoya oNgcwele ezimpilweni zethu, ngokuba wena uyazifakazela uqobo ngezwi lakho, ukuba wena uthembekile, wena wedwa uzile ukukhanya emhlabeni, ukuba izingqondo zethu ziguqule njengezingane Nkosi ezilangazelela ubisi olungokomoya. Sigcwalise Nkosi usondle ngezwi lakho elinamandla, ukuze liphumelele icebo lakho lokusindisa kukho konke ukucupha nokugibela esitha uSathane. Mayenziwe intando yakho Nkosi Jesu ey'mpilweni zethu manje naphakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamukelani umfundisi uMhlengizoli ozobe esola ngesifundiso uMoya oNgcwele ikhazimulisa izwi elingeleqiniso nelisindisa izimpilo zethu egameni elihle leNkosi Jesu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli bazalwane, sihambisane ngokukholwa nangezwi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama leNkosi uJesu, ukuthula kaMoya oNgcwele. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba lokuphila. Asikuthathi kancane futhi noma sesithanda ukulibala, kepha kuvuselelwe ukuthi phela ngomusa. Kuwumusa ukuphila
kumele simbonge uNkulunkulu umdali wethu osenzele umusa. Siyakuthanda ukuphila, kepha uma ungathi siyasibuza nje siyaphi nempilo. Nansi impendulo. Kahle anginaso isiqiniseko sokuthi uma ngase kuthiwe ngiyaqhubeka ngaphila ngafika ngikhathazwa izindleko, usizi, ukuxakeka, izinselela, inzondo, intukuthelo. Ayikho into enzima njengalezi zinto empilweni. Ukubekezelela nje lezi zinto lezi kukodwa ukuthi ukungempela umuntu akufanele phela kwakumele aphile, kepha lapho kuthiwa khona ukuthula kwaphakade ukwasezulwini uJesu usinika bona. Awunike incwadi lapha ya John 14 verse from verse 31. Kodwa kungukuba izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba, nokuthi ngenza njengokuba uBaba engiyalile. Sukumani simuke lapho. Yebo. This is Ahluko 15 verse 1. Also more, yes. Okay, from verse 21. Onemiyalo yami ayigcine kuyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba. Ongithandayo noBaba uyakumthanda. Nami ngiyakumthanda. Nami ngiyakumthanda. Ngizibonakalise kuye. Ngoba sengizozibonakalisa kuyena. uJude ongesiyo u-Iskariyothi wathi kuye, Nkosi, kwenziwa yini ukuba uyakuzibonakalisa kithina, ungazibonakalisi kulo izwe na? UJesu wamphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, uBaba uyakumthanda. Uma umuntu engithanda into azokuyenza uyakugcina izwi lami. Izwi umuntu uma engithanda uyakugcina izwi lami. Uyakugcina izwi lami. uBaba uyakumthanda. noBaba bese emthanda. Siyakuza kuye. Mina noBaba sizoza kuyena. Sihlale naye. Ngabe kusho ukuthi kuza abantu ababili yini umuntu uma amkela uJesu noma uNkulunkulu? Ngabe kuza umoya wethu kaNkulunkulu nokaJesu? Akunjalo. Lokho kusho ukuthi uJesu ngokwenyama ukhuluma ngokuthi kufanele abe kumoya. Khona-ke ngokomoya njengoba eyindodana la enyameni bafanele babe ndawonye ngokomoya kuBaba. Kusho ukuthi manje bebeyinto eyodwa bahlukaniswe inyama. Glory to God. Hallelujah. Bahlukaniswe inyama. uJesu ngokwenyama noBaba kamoya. uJesu ngokwenyama noBaba okamoya bahlukaniswe inyama. Lokho kusho ukuthi uBaba ungumoya, inyama iyindodana. Inyama iyindodana. So ukuze-ke manje aphume esimweni sokuba umuntu, indodana yomuntu, fanele abe sesimweni sikamoya. Aphume. Ingakho lithi iBhayibheli uJesu wafa efela kuphi? Indodana yafela kuphi? Esiphambanweni. Indodana. Lithi iBhayibheli uJesu esefile esiphambanweni, wayesephuma umoya waya phansi kwabafileyo. Wafika wabashumayela wafakaza labo ababeshunyeliwe noma bebeshunyayezwe ngesikhathi sikaNoah. So ngesikhathi beshunyayezwa labantu abalalelanga, uJesu uzayifakazisa ukuthi njengako isikhathi sikaNoah abantu babejabule benganakile.
beziphuzela, bezidlela, beganisana, beshada. Kwathi ingazelele uNkulunkulu wayesevula amazulu. Uthi-ke kanjalo nokubuya kwendodana yomuntu kuyoba njalo. So uJesu wayesephefumulisa umzimba ubekade kuwona. Wawukhazimulisa, azimulo kusho ukuthi umzimba wakhe wenkazimulo manje yomzimba wawuguqula. Njengoba isho iBhayibheli kwincwadi yaseKorinte ithi-ke sinemizimba yasezulwini, sinemizimba yasemhlabeni. So kumele lo mzimba obolayo uphele ngawo ukuze kuvuswe umuntu kamoya wenkazimulo, lona uJesu anguye. Nathi simele ukuba yibo. Ingakho uJesu athe eNikodimasi ethi-ke umele ukuzalwa kabusha. Umelwe ukuzalwa kabusha. So manje ukuzalwa kabusha fanele uwamukele nomoya ozophila kuwena uphila kuJesu. Khona nawe noBaba noJesu nizoba munye. Glory to God. Ukuthi uJesu mina noBaba soza kuwena. Mina noBaba sinto eyodwa. Omnikele oncwadi leyo yakhe futhi uJohane 14 uverse 9 omnike lapho bekhuluma noThomas. uJesu wathi kuye, isikhathi singaka nginani? Awukangazi Filipu na? Ngiyaxolisa uFilipu. Uthi-ke uFilipu sikhombisa phela uBaba. Ngoba uJesu uthi obone mina awusheshe kancane. Uthi obone mina ubone uBaba. Nkosi sikhombisa uyihlo kusanele. uJesu wathi kuye, isikhathi singaka nginani? Isikhathi esingaka nginani Filipu? Awukangazi Filipu na? Awukangazi. Ongibonile mina. Lo ubona mina. Umbonile uBaba. Lo ubona mina. Umbonile Ngoba uBaba. mina ngikhazimulisa uBaba, uBaba ukimi nami ngikuBaba. Obona mina ubone bani? uBaba. Usho kanjani ukuthi manje usho kanjani ukuthi Nkosi khombisa ngoba uhamba nami, uhamba noBaba. Uhamba nobani? Glory to God noBaba. Hallelujah. Ubona mina, ubona bani? Hallelujah. Ubona uBaba. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na? Kunzima yini ukuthi uqonde? Kunzima ubone ukuthi mina ngikuBaba noBaba ukimi. So manje ungamhlukanisa kanjani uJesu noBaba? Ungamhlukanisa kanjani? Into eyodwa le. One. Glory to God. Ngitheke yini inkosi. Glory to God. Ngathi yodwa inkosi. Glory to Jesus. Wathi umunye uPapa Jesu. Yibona into le. Amazwi engiwakhulumayo. Nayindaba ngisho amazwini, nayindaba isemazwini. Indaba inamazwi akhulunywayo. Uthi-ke amazwi engiwakhulumayo mina kini. Uma ngikhuluma kumina. Angiwakhulumi ngokwami. Angikhulumi ngokuhlakanipha kwami, ngiyokhuluma yemali. Ngivumela uBaba uJesu ukuthi aphile la kumina. Ngakho-ke uyanginika, uyangihola nasemandleleni aluhlaza angiholele emanzini ophumula. Uyangihola, uyena ongiholayo. La mazwi akhe iwona awafunayo ukuthi aphile kumuntu. Ngakho-ke uthi obona mina ubona uBaba. Asikwazi ukwahlukanisa uBaba nendodana. Abahlukaniseki. Yebo uBaba ohlezi yini? Ngeke uBaba uhlezi kuphi? Yini? Ngoba yini indaba ahlale kuyena ngoba phela uBaba ufuna kamthindo ngokwenyama, umzali ngokwenyama. Akhuluma ngoBaba wasenyameni. Sikhuluma ngoBaba nathi sithi uBaba wethu akezi. So manje sesifana noJesu. Wenza imisebenzi yakhe. Uhlezi kimi. Ngeke wenza imisebenzi yakhe engahlezi kwethu. Ngeke. Ukwenze lokho ngoba yini? Akahlezi kwethu. Indaba inohlala. Funa hlale baningi kwethu. Funeke aziveze kwethu bese ahlale nawe. Ingakhathi uJesu ngimini ngiyanqonqoza. Ngisemnyango lo bazovula. Ngizongena. Ngidle naye. Sihlale ndawonye. Sibuse naye. noBaba. Nobani noBaba. Ngokukhuluma usenyameni. Uthi kamoya sizoba ndawonye. Yonke into ngizoyiqonda. Njengamanje akukunike liqondayo.
Kepha ekugcineni ngizokuqonda Sathane ufuna ukungiphuca isifiwo. Sathane ufuna ukuvimba endleleni. Sathane ufuna ukungenza ngidikibale. Khona umehluko phakathi kokuzenzela nje ngoba naku ubona kufanele. Khona isikhathi lapho khona uthunyiwe. Kuloko kuthunyiwe ukwena ukuthi uyafuna yini ukuthi ukwenze lokho cha kepha uthunyiwe ngoba ukhona ukuthi uthunyiwe kepha manje ethunyweni kwakho uyayenza lento ekuthiwa yenze kepha uyenzi ngendlela yezo no iningi ijulile so manje lento yokushumayela akuphoqiwe ukuthi ngiyenza ngoba sengivumile methi ngizothuma nami ngizithuma mina methi hamba ufike ubatshele ungashintshi lutho uthi labantu abantu abakhulu ondlekakazizwe kepha batshele ungabasabi mina ngizokuba umvikeli wakho ngomsindisi wakho so ukushumayela kwami kungokuNkulunkulu unginike indawo ukuthi ngishumayele angishumayeli ngokuba ngiphoqiwe angincengiwe asikho isidingo sokuncengelwa ukushumayela futhi angincengi nami ngezwi ukuthi umuntu enze intando yami ngifuna umuntu ezwe uNkulunkulu azincengele yena uNkulunkulu lokho ebelesele nje ezweni lakhe so umpostoli methi ngiyancenga ngokubele kwaNkulunkulu hayi ukuthi ukhuluma nabantu abangakholwa ukhuluma namakholwa uthi ngiyancenga bazalwane ngokubele kwaNkulunkulu ukuba nibe njani nibe ngcwele manje kusho yena uJesu-ke ekhuluma ngokubuyela noNkulunkulu ukubuyela ukhuluma ngento eyodwa nje ukuthi ngiyambona manje nginani la enyameni kepha la esuka khona kamu ukuthi uHana uyafakaza ukuthi akekho oseke wehla evela ezulwini ngaphandle kwalokho noma wasekwakhuphuka ezulwini ngaphandle kwalokho wehlile ukuba lo wehle ezulwini ungaphezulu kwakho konke futhi ukhuluma izinto zasezulwini manje bese uJesu simpela wenza ukwenyama abantu abaningi nje bakhubekile ekukholweni ngoba uJesu beza ngenyama uJesu ufuna sizwe ngokukholwa uthini ezwini lakhe uthini mesichazela ngezwi lakhe Yinike incwadi kaJohane 14 verse 9 uthi obona mina ubona ubaba mina noBaba simunye ngokuba uBaba uhlezi kimi ngikhuluma okwakhe uBaba verse 11 kholwani yini ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi bambe lapho kholwani ayikho into buka okholwa yini ayikho engenza ukuthi umuntu akholwe ngaphandle ukuthi ke sekufike ukukhanya kwasekwavuleka ezinye izinto ngithi ngoba kusemnyameni bengaboni bengakwazi ukuthatha bengakwazi ukuthini bengakwazi ukukhomba kepha bese kufika ukukhanya sekwavuleka izinto kuhlala inkomishi lapha kuhlala amaqhuzu lapha kuhlala ifosholo lapha stove what's wrong okay kusho ukuthi ke manje kulendlela efanele kuyona usehlala ngokuqonda ukuthi itholakala kuphi uyakwazi inkinga yini ukuthi beke umnyambeni kanjalo meke ufika izwi lenkosi nakuwena likufika ungazi lutho uma ungazi lutho kungakhaya uma ungazi ukuthi yini lo yayo usofa noma iTV noma ikhompyutha uzoloku ubuka izinto ongazazi njengoba befunda iBhayibheli kepha babona izinto engazazi bazokhuluma izinto abangazazi engathi bayalazi iBhayibheli bayiphambukisa iBhayibheli ngoba yini bafunda iBhayibheli njengoba iBhayibheli uthi ke labantu laba ngizokwenza ukuthi bafunde bangaquli babone kepha bangaboni ukuba yini izinhliziyo zabo zilikhulu ngaphandle nje uma ngasi baphenduke ngibalaphe ngibaphulukise uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu asebevuma ukuthi mina akazilutho mina ngiqondi mina kepha lento ekhulunywa la ngiyayizwa ithola indawo so ilapho iBhayibheli lithi ke khonwani yini ngokuba uthi ke umuntu wesifazane beze kuJesu noma omunye ezothola usizo athi Jesu uyakholwa ukuthi uzokwenza lokho athi umuntu uyakholwa athi makube njengokukholwa kwakho into enani
yini ukholwa. Siyama ezimweni sime ngokukholwa. Sime ngokukholwa. Ukholwa kuphela. uJesu uthi-ke kholwani yini uma ungakholwa uzohamba uthi uya Jesu kepha ngekufinyelelekela ngoba ukholwa. Kepha uthi uya Jesu. Okholwa yini njengokusho kombhalo. Okholwa. Manje besithi okholwa yini njengokusho kwembhalo. Esiswini sakhe uyakubhoboza. Imifula yamanzi aphilayo. Amanzi anjani? Aphilayo. Manje besho njalo kuyachazela. Uthi ukhuluma ngala, akhuluma ngamanzi angempela. Uthi nje esiswini sakhe kuyakubhoboza imifula yamanzi anjani? Aphilayo. Washo lokho ngomoya. Lokho uthi uyakhuluma ngomoya. Kungabe kubuka ngazi ukuthi ndikabi. Ngazi ukuthi uyakhuluma ngomoya. Uthi lokho uyakhuluma ngani? Washo lokho ngomoya. Washo engazi ukuthi lokho uthi-ke wakusho lokho nguNkulunkulu ngoba phela washo lokho wakusho le esesimweni sokumoya. Kathi laba abamngelifakeli abazakumamukela abakholwa nguye. Khuluma ngomoya. So lo moya lo usho ukuthi umoya lo akhulume kuwona la kumele siwamukele. Lo moya akhuluma ekuwona. Ilo moya lo vele kumele simamukele. Yebo lo ngokholwa kanjani? Ngemoya wokholwa ngoba uJesu udila labantu ukuthi ngilethe umyalezo. Uma nikholwa nizosinda. Kepha uma ningakholwa angingene. Ngoba yini sekufikile lesixazululo sokuthi nikwazi ukusindiswa. Sengifike isixazululo ukwazi ukusindiswa. Sekufika isixazululo. Phela uJesu isixazululo hayi ukuthi-ke uza yena isixazululo. Ususizilwane kufaka umuntu. Faka njani umuntu lo ozele wakhonza uNkulunkulu ngokupheleleyo wayenza yonke into efuna uNkulunkulu. Ngenyama ngoba yini singabantu bakaNkulunkulu abajwayele yena uNkulunkulu lithi eBhayibhelini weza enyameni ukusho ukuthi uNkulunkulu wasefika isikhathi ukuthi azobuyisela umuntu kuyena. Uzabuyela uNkulunkulu hayona inyama. uNkulunkulu ngumoya. Kulabo abakholwa ngomoya ngoweqiniso uNkulunkulu ufuna kanjani. So uNkulunkulu befuna ukubuyisa umuntu kuyena. Bekumele uNkulunkulu enze waba isimo somuntu. Ingakho nje iBhayibheli waba isimo wathatha isimo senciko wazithoba. Uthe besezithobile kwaze kuba sekufike sesiphambanweni. Engokuba wayesenikwa igama. Leli gama ngaphezu kwawo wonke amagama. Ukuba egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Igama likaJesu. Uma ungakholwa izinto ezisho uJesu awukholwa egameni lakhe. Uma uphikisana izinto ezisho uJesu awukholwa egameni lakhe. Noma ngabe kuthiwa uyacula noma ngabe kuthiwa ungakholwa fanele ukholwe. Indawo yokukholwa. Uthi omunye ngilethe indodana yami kubafundi bakho kuba bayithiwa amadimoni bahluleke. Uthi uJesu-ke labantu banokukholwa okuncane. Nina nokukholwa okuncane. Uthi ilethe naye indodana yakho. Yathi izindodana yayishaya imphuma yakhona. uJesu wayikhipha egrilini yakhe imoya. Uthe bese eyikhiphile imoya sebeyabuza ukuthi kwenziwe yini singakwazi ukuthi thina sikhiphe le mimoya emibi. Uthi uJesu ingenxa yokholo lwenu olunjani oluncane. Yini eyenza ukuthi kubenzima ufikele kuJesu thina ukholo oluncane. Siya kuJesu asitshele iqiniso bese kuhanjwa endleleni bese siyaqhubeka ngoba yini sifikele ukwesaba njengoba nakho uPetru kuthiwa kehle emkhunjini noma esikebheni ahambe emanzini esebonile uJesu ehamba emanzini. uPetru athi Nkosi uma kuwukuthi wena lo ngimeme nami ukuba ngize kuwena. Uthi uJesu was into nje eqondile le. uJesu was waphuma uPetru wanyathela emanzini esabheke uJesu ngokukholwa nangokujabula lento leyibona. Kepha thebe sekushaya isifungo
amagagasi olwandle sekushaya imimoya esindayo. Waqala wasaba wabheka yona wakhohlwa uJesu. Siyakhesha ukukhohlwa uJesu. Glory to God. Siyashesha ngikhathana noma ngabe uwena noma ngabe kumina nje siyafana. Siyafana. Siyashesha ukukhohlwa. Kulula ugijimela lokho kwasezweni engazi ukuthi-ke kunenzuzo emphefumulweni wakho noma kunokuphila okuphakathi. Sibalekele ukuhlupheka nosizi ngoba yini sixakwa izimo kuJesu. Athi asime uthi-ke bese khuluma sekushaya ivunguvungu wahamba olala yena abafundi bakhe betatazela begijima bethi akukhathali yini ukuthi thina manje siyaphela phela siyaphupha. Uthi uJesu-ke wahamba uJesu wavuka wayesevele ekhuzulwayo. Thebe selikhuzile ulwandle lathula lathi nya. Ufundisana uJesu uthi empilweni buka empilweni zizofika izilingo velulale unokuthula khona uphakathi. Ukusho ukuthi-ke ungadadazeliswa izimo ezenzeke eduze kwakho. Yayizona ungadadazeliswa izimo ezenzeke eduze kwakho. Wena ibona ukholo wena. Qina ukholweni lakho. Mase bezibuza ukuthi umuntu onjani lo kwazi ukukhuluma nemimoya imlalela. Nolwandle iyamlalela. Yebo nto leyo. So manje ukholo lomuntu ilona olumsondeza uNkulunkulu. Hayi ukholo uJesu ukhuluma ngokukholo. Sinikwe ithuba lokukholwa. Ekukholweni kwethu sizisondeza kuNkulunkulu hayi kubanye abantu. Akusizi ukusondeza kubantu basondela noNkulunkulu uthi uyikholwa. Ibuhlungu lo. Kungcono ukusondela kuNkulunkulu ube futhi usondelene nabanye abantu. Uphinde usondele kubantu usondele kuNkulunkulu. Konke ukwenze ngokulingana. Kepha lokho uNkulunkulu athi ukwenza kakhulu khona uzokwazi ukuthi ukwenze kakhulu nakubantu. Ukuba yini uma ufike ukwenza kuNkulunkulu kakhulu ngeke sikwazi ukwenza kubantu. Lezi zinto lezi kumele sizenze. Ukuthandana, ukubekezelelana, ukukhulekelana, ukupha ukuba nje nokubambisana. Izinto lezo ezidinga abazalwane. Ngakho abazalwane kuyindima yabo ukuba baqinisekise ukuba bekhuluma ngezithelo zikamoya. Lezi zinto lezi banazo ngoba abona izithelo zikamoya uma ungenazo uma umzalwane phambi kwabantu bese inhliziyweni yakho ngumthakathi. Inhliziyo yakho igcwele kubi, igcwele inzondo, igcwele amanga, igcwele nobufebe. Nayo incwadi ezokuphela la yaseGalatiya chapter 5 kusukela kuverse ngifuna nje imisebenzi yenyama ukuthi yini. Incwadi kwabaseGalatiya chapter 5 verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Imisebenzi yenyama sike sibheke imisebenzi yabantu. Imisebenzi yabantu abangakholwa nabantu abangabasethisi. Ithi imisebenzi yenyama nansi isobala engukuthi ubufebe ubufebe nje ungafeba kuphela nomantombazane wala besilisa yakubufebe nje lezinto zenkolo hamba uzimixa ngenxa ukuthi ngelo moya kaJezebeli usulawula umuntu Jezebeli. Nokungcola bese kuba ukungcola komuntu Jesu ukungcola uthi ukungcola akubona ongena ngomlomo kepha kuhlezi la kuwena ngaphakathi. So uma ungcolile umuntu ungcola inhliziyo. Bese ungcolile ubani akusho ukuthi ubheke ngaphandle kuthiwa bhekani isenzo sakhe, bhekani imikhuba yakhe, bhekani ulimi lakhe lulaleleni indlela akhuluma ngayo. Emva kwalokho sekuthiwa ungcolile ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yakhe kugcwele ukufa amanyana izinto ezinyanyisa phambi kwaNkulunkulu naphambi kwabantu. Khona izinto ezinyanyisa njengamadoda alalana wodwa kuyanyanyisa lokho. Abantu besifazane abalalana amanyana lawo into engamelekile. Amanyana yinto engayinhle phambi kwabantu. Njengomuntu ugibela isilwane alale nesilwane njengokuthi ulala nomuntu. Umuntu
udlongulayo yabona nje umbulali yawenza amanyala nokukhonza izithombe ukukhonza izithombe nokuthakatha nobutha imisebenzi yenyama nobutha inzondo ngaphakathi zamagugu ngapha futhi siyathandaza ngapha sifaka okhololo lothayi ngapha sifuna ukunikela abantu sifuna ukubuka sima-charity kepha manje ngaphakathi sigcwele ububi inzondo nokulwa nodlame sidlokovelane nje kodwana abantu bayakholwa kepha banabantu abanyolutayo ukuze-ke enhliziyweni zabo bajabule ngokuba kwabusathane ngaphakathi kabusomoya kasathane bahlala bayakholwa kepha manje bese bekhuluma izinto ukuthuka abantu kepha hhayi ngoba nakho ukuthi bazama ukubuyisela abantu iGesu bebekhuluma bayabhizi bayaziphakamisa ngoba yini ngaphakathi kubona yilokhu uGesu akushoyo ukuthi umngcola umuntu omoya uNkulunkulu uzokhuluma umuntu asakhuluma iBhayibheli khona umuntu akhuluma naye baxabene futhi akusashumayeli lo muntu lo usesebenzisa iplatform egama likaJesu eyilo lonto leyo ingozi yenye le ezinye izinto esizama yabona ngomoya kamoya uvuma nomoya ubona ukhala abantu bephenduka abantu bezisola abantu bevukela umoya ukujabula nothando ukududuzeka ithemba unosendike la uyakhuluma kama inhliziyo yakho yathi uzoshona usho mina ngoba invento mina bese uthi abanye bakholwa ukuthi uyayishayela izwi cha uyazi ukuthi abangani bakho kuba kubona seyakashumayela inehlebo khuluma la right ngoba yini labantu laba bathela ngayo umona siyamonelana umona ukuthi nesiphiwo esibayidlana umona ube nomona nento ongekuze uyithole esiwinikwe lo muntu esiwinikwe izinto lezo ezifaka usathane kuthina abantu nami uNkulunkulu ngiyamcela lo moya ukhiphe nje uphele inyanga umoya uyavuka vele umoya womoya nalobani kepha simele ukuthi Jesu usuppresse sumcindezele ngegama likaJesu ngegama likaJesu angekufundi lokho ngegama likaJesu angekufundi ngoba yini uyazi ukuthi lento ayilethi ukuthula izweni yakho kepha izoletha umsindo nokungcola kwenhliziyo nokuthukuthela izithelo zenyama ke lezi izinto ezenziwa inyama yethu intukuthelo engapheli intukuthelo engafuni ukuphela nokubanga umbango hlezi kumbango izikhundla kumbango amagama kumbango abafana kumbango amantombazane kumbango izimoto kumbango izindlu kumbango imishado kumbango amafa kuyabangwa imbango nje awusane sitele ukuthi bahlehlela umbango uyabala bayabanga ngoba yini uyasitshela ukubhala ukuthi nali imisebenzi yama izamanga leBhayibheli ngitshele phela ngitshela ukuthi inamanga iBhayibheli lithi bebe noma umuntu ungqabe manje uNkulunkulu uqinisekisa kuba yini thina abantu sigcwele umoya ophafuza inkohliso nokwalana mina nje ngiyazazi ukuthi uNkulunkulu ngifuna ngilungise kubo anginayo ukutshela ukuthi hayi ngoba sengiyashumayela sengirakhaya ngisashoda impela futhi ngumfana omncane okukhulweni ngumfana omncane ngisho empilweni kahle nje angazi lutho lokho engikwambulelwe akusho ukuthi mina sengiperfect cha ngokuba ngivumile ukuthi ngenze lento efunakala incwadi njengoba usofuna incwadi engake incwadi kumele silandele mina hayi iBhayibheli lithi ke hlolani imibhalo ngiyakhuluma bese ngenze lento ekuthiwa i-referencing lapha eBhayibhelini ngempilo ngoba uthi umbhalo behambani uyoshumayela ngale thempelini uyoshumayela ngawo bonke amazwi alokuphila okusho ukuthi-ke into esiyenzayo la ukuhlola imibhalo bese sikhulume ngokuphila bese sihlola imibhalo ukuthi ekukhulumeni kwami ngabe liyakufakazela yini izwi uma liyakufakazela iBhayibheli ukuthi lento ihamba ayinamsebenzi ngoba ngeke izimlethe leyo nto engishoyo kuNkulunkulu sifuna ukukhuluma izinto ezosondeza abantu bani kuNkulunkulu hayi mina nomona nokuthukuthela ingakho kungelula ukuthi sishumayele imnikelo ngokuba yini siphethe enye into lowo osebona ukuthi afake isandla sakhe ephaketheni anikele ngokuba usempilile lento esiyiphethe
hayi ukuthi wenzela mina ukuzihlupheka nginosizi lami olwami angikwazi ukukhombela umnikelo futhi ngibuza uNkulunkulu tshela abantu bakho banikele cha uthi unezandla ezimbili unengqondo nezinyawo nangu uJesu uthiwa waba isimo senceku waba yikhapenta waba umakhi wamaplangwe nangu uApostle Paul ungumakhi wamathende sinto abadobi manje mina sekwenzele phansi uqoqeke mandizandla kibo umfundisi okumele nje imali vele iqhamuke ezulwini ngizogcina ngishumayelele ukuthi phela nikhokhe imali manje-ke sishumayelele ukuthi nina nisindise umphefumulo yenu ingakho siphethe yini sindizela ukuba nithathe uJesu ababona ngomuzi lencwadi lemfundisi ngathi ngokukholwa lithi iBhayibheli ikholwani yini uma ningakholwa ukuthi ubaba kholwani yini ukuthi ngikubaba nobaba ukini umesho njalo Jesu-ke uphinde lapha kuverse 25 ngikhulume lokhu kini izinto engizikhuluma kunina ngisahlezi nani yebo umduduzi umoya onjani ongcwele uJesu uthule nomoya ongcwele iBhayibheli ngoba akekho enawo lo moya uJesu esaphila kepha uJesu manje uma-ke sengihambile ngizothumela umduduzi umoya oyingcwele ubaba ayamthumela egameni lami ubaba uzokuthumela egameni labalini lami so besamkela umoya ongcwele samkela abalini uJesu exactly manje siyathanda ukugcizezela lezi zinto lezi ukuba iyona nto esiyivulele iBhayibheli angithe sihlole imibhalo asike sihlole uthi uJesu-ke siyazi ukuthi uthe uJesu mina ngikubaba nobaba ukini futhi nje incwadi kaJohane 14 iyonke nje isivezela ukuthini buka nje eqaleni incwadi kaJohane 14 verse 1 inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani uNkulunkulu nale ndawo yokukholwa buka uthi ningakhathazeki into abaniyenze yini kholwani uNkulunkulu glory to God ikhole nayini bese nikholwa nayi ekhaya likababa ngoba buka mina kholwani uNkulunkulu ukholwa ukumina so bese nikholwa nayi ngoba yini baba simuzi bese ekhaya lababa kunezinto eziningi kukhona izindlu eziningi uma bekungenjalo ngiyakutshela ukuthi ngiya kulilungisela indawo nxa ngiya ngililungisela indawo ngokuye ngize ngilibuyisele kini okay so uzobuya azosilanda ufuna ukuzwa lo phansi uzobuya azosilanda uthi-ke ngizini ngazomxwayisa ngizohamba-ke manje njengoba ngibuhambe nginike ithuba buka vele nginike ithuba phela sinikwe ithuba ingakho ethi kubafundi bakhe hambani izizwe zonke nezabafundi uthi-ke ngizobuya uthi ngizobuya nini akubona ukweni lokho akubona ukweni amandla ngizobisela ka-Israyeli cha akubona ukweni futhi lokho ngoba akukho umuntu ukwazi ukuthi ubaba angenzani ngamandla akhe lonto leyo akukho umuntu uthi-ke nokubuya kwami akekho kwaziyo izingilosi ezulwini wamina uqobo lwamagazi kepha ubaba osezulwini usho ukuthi uNkulunkulu kuphela owaziyo ngoba inyama ayazi lutho uJesu kubekhuluma isikhathi lokuhlolisise yenze kakhulume njengenyama njengendodana aphinde akhulume ekuNkulunkulu ubukhuluma manje ngokwe-authority ngokusemthethweni sekukhuluma uNkulunkulu so uma ungasuthola isiphiwo sokwazi ukwahlukanisa lokho uNkulunkulu uyobeka ukuphe isiphiwo esinzima khona izinto ezikhulunywa eBhayibheli uJesu kepha abantu bathi-ke ukuthi uJesu noNkulunkulu bayinto eyodwa kupho manje kusho kanjani lo phela bekhuluma inyama ngoba njengoba kuthiwa wazithoba so inyama ibuye ibhekise kwenyama ingakho kuthiwa noma esentabeni ethandaza nabafundi bakhe wajuluka wajuluka umfana ngathi isimo segazi zamuthini ukuthi inyama bengithuthumela ukwesaba kepha uJesu uthini uthi baba le nkonzo ngadluli kepha makube intando yakhe eziwayo hayi yabo yibona lento le so inyama le ilapho ukufuna izinto zayo yabona iBhayibheli lithi inyama izifunela kwayo uphambene inyama nomoya izinto lezi ezisuke zifakazela ukuthi
izwi loNkulunkulu ayinamandla. Glory to God. Incwadi yamaHebheru 4:12 beyikhuluma ukuthi nje izwi loNkulunkulu linamandla, likhali futhi kunenkemba esika nhlangothi zombili. Lonto leyo iyakuvezela futhi verse 12 right incwadi yamaHebheru. Lonto leyo iyakuvezela ukujula kwezwi. Izwi likaNkulunkulu ngendlela eyicebe ngayo futhi nangendlela elilothe ngayo. Incwadi yamaHebheru sashuko 4 verse 12. Ngendlela elilothe ngayo ukuceba kwezwi loNkulunkulu kujulile ngokuba ivesi nevesi uma sokunaba sokungena kulona ngokujula uyabona ukuthi uNkulunkulu la uhlakanipheka le ndlela mina engiyifite ukuba fanele ngifunde indlela zakhe ukuze ngizothola lokuhlakanipha. Ukuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Izwi uma ungakholwa yilo ngeke uthole ukuphila. Ukuba unqabe izwi eliphilileyo linamandla libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Zonke izinkemba ezisika nhlangothi zombili ngeke zibe bukhali ngaphezu kwezwi likaNkulunkulu. Lihlala ukuze kwahlukanise. Uma selingena kumuntu lingena kuze lijule liyokwahlukanisa umphefumulo nomoya namalungu nomkhandla. Yahlulela izwi bese liyahlulela imicabango lento adlinza ngayo elizweni yakhe. Bese kuwethula umuntu futhi ngimamkelisa yilo nalo ngokwemisebenzi yakhe. Kusho ukuthi uNkulunkulu ngendlela ocabanga ngayo nangendlela wena ophila ngayo nangendlela owenza ngayo uNkulunkulu uzokwahlulela ngayo. Ukuba yini izwi lakhe athi lapha kwincwadi yaJohane isahluko 6 incwadi yaJohane isahluko 6 sukela kuverse uba uverse balo 61. Yebo uJesu azi phakathi kwakhe ukuthi abafundi bakhe bayakhonona ngalokho wathi lokhu kuyanicunula na. Yebo. Uma nibona indodana yomuntu. Uma sebona uJesu bemanje yenyukela lapho yayikhona. Yenyukela ezulwini lapho evela khona. Yebo. Niyakuthini na? Yini enza kuyisho manje? Umoya ophilisayo. Uthi Jesu umoya ophilisayo. Ufufezela ukuthi ngabe umoya. Uthi Jesu umoya ophilisayo. Izwi elizokwahlulela incwadi yakhe futhi usahluko 12 isahluko 12 verse 47 futhi kuyiveza kulento lokuthi sikhuluma ngezwi-ke manje ukuthi uma izwi lithi-ke umoya ophilisayo. Umoya ophilisa ukuthi uJesu Kristu-ke ungulizwi. uJesu Kristu unguNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungulizwi owayekhona ekuqaleni futhi okhona nozayo. Ulizwi uma ungaqondi ulizwi kuba nzima ukuthi uqonde mina njengoba umuntu ngifana nawe. Kepha yena weza kubantu naye futhi ubaqondisa abaningi azange baqonde njengoba namanje abaningi bengaqondi. Le nto le ijulile bathi-ke igazi nomphefumulo akuhambisani. Incwadi ngokukaJohane akuhambisani. Why? Ukuba umoya kaNkulunkulu uhlukene nemisebenzi yani yenyama. Imisebenzi yakho yenyama uzenzela ngokuthanda kwakho noma kwakho noma kwakho noma kwephosi yakho emsebenzini noma kamkwakho. Kepha ukwenza ngene lokho uNkulunkulu uzobele kunezinto ozomela uzenze noma uzophoqa ukuthi bafune uzenze. Kepha uthola ukuthini azamsali kanye noNkulunkulu. So kuyahlukanisa ukuthi cha umsebenzi wenyama lokufuna futhi awulungile phambi koNkulunkulu. Incwadi uJohane isahluko 12 verse 44 khona uJesu wamemeza wathi okholwa yini kalokhu yini kepha ngongithumileyo. Khona uJesu wamemeza wathi okholwa yini kakholwa yini kepha ngongithumileyo. Obona mina ubona ongithumileyo. Ngize ezweni ukukhanya. Ukuba yilona naloyo okholwa yini angahlali ebumnyameni. Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalokhu angawagcini lowo angimahluleli mina. Angimlahli mina.
ngokuba ngizanga ukuba ngahlulele ngoba izwi, akuzange emhlabeni uzolahla abantu, kepha ukuba ngisindise kepha izwi. ukuba yilo nalowo okholwa yimi asindiswe. Ongalayo Lowo onqaba ungamukela, engawamukeli amazwi ami yes, unomahlulelayo. khona ozokwahlulela. Izwi engalikhulumayo, Yini? izwi Okay, izwi. Yesu uyakhuluma udala uveze kwakho ukuthi ubaba uzolahlulela mina ngizonsindisa. So izwi ulizwi njengoba sekukhulumile uyohlezi iphila kuwena. Umazi noma kuthiwa uyamnqaba uyamphika, kepha ngenxa ukuthi wazi ukuthola uJesu. uJesu washo akafuni ukuthi wena ube namagqubu, akafuni futhi wena wenze ubuhle basemhlabeni kube igugu kuwena. Kufanele wena uzenze ube yigugu-ke. Ingakho kuthiwa manibe ngcwele ngokuba yena ungcwele, ngoba yini ufuna ukuthi niqonde ukuthi iy'nhliziyo zenu zingakhathazwa ukusiza semhlabeni, ukuba alupheli lolu sizi. Lezi nkinga zakhona azipheli, ukuba siphila emhlabeni wobumnyama kaSathane, lapho khona kusenhliziyweni zabantu. Ngisho ungakholwa kangakanani, wena uSathane ufuna wenye impela-ke. Yabona wena usuthi uyakholwa wenye impela lo uSathane amfunayo, ngokuba wena usuphazamisa ini umbuso nesigodlo sakhe. So manje kufuneka azame wonke amaqhinga anawo uSathane ukuthi wena akuphambukise endleleni yakho khona uzoyiyeka. Yonke le nto ojwayele ukuthi ulokhu ubemeza uJesu la, ulokhu uyakhuleka, ulokhu uthi uyadumisa. Uthi uSathane ufuna udumise yena. Ngakho-ke kufanele sibe nokuqonda lokho ukuthi uNkulunkulu akafuni sinemlalelo uSathane ngoba ungumkhohlisi, ungumdukisi, ungumbulali. Ukuba uNkulunkulu lo wasifundisa kona kuyizwi ekumele liphile kuthina. Uma sekufika isikhathi sokwahlulelwa, siyolahlwa ngoba yini siliphekile izwi sangalenza. Akukona ukulazi ngoba ngikhuluma, yabo manje ngiyakhuluma, kepha ufuna ulenze. So ukhiyeke noma isahluthulelo usiyasinikwa, uma ungakwazi ukuvula ngaso ugcina uphethe isahluthulelo ungakwazi ukuvula. Emva kwalokho uhambe uvalelwe ngaphandle isahlulelo sakho uze kuphethe isikhathi sokuphila. Ungajabuliswe isahluthulelo ungasisebenzisi. Izwi engalikhulumayo yilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. Yes, Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami, akhuluma izinto ngokuhlakanipha kwami, kodwa ubaba ongithumileyo, kepha uNkulunkulu wasemazulwini uyena kimi, uyena onginike umyalo uyena onginike umyalo ukuthi ngizakuthini, wokuba ngizakuthini. yes, Ngikhulumeni. Ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Lokhu uthi-ke ngiqinisekisile ezweni yami ukuthi lokhu engikunikiweyo uyinto ekumele ibe isibambelelo sobambelela ekuphileni okuphakade. Ngakho-ke lokhu engikukhulumayo ngikukhuluma njengalokho ubaba angitshela khona. Yabona izinto zikaNkulunkulu azifuni ziphile, zikhulume njengoba uNkulunkulu ezamzile. Lokhu kuyisibonelo, uJesu uyisibonelo. Singazami-ke ulokhu sibhincela kancane, sizama-ke manje uvula imisele engenamsebenzi ibikhona indlela. Indlela ikhona. uJesu ngiyindlela neqiniso lokuphila. Uthi lowo ogcina imiyalelo yami ukhombisa ukungithanda. So ukukhombisa ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuthi into ayishoyo usiyenze kuphela. uJesu Kristu uyinkosi. So okholwayo uyakubhabhadiswa, njengokusho kwembhalo. IBhayibheli-ke sebekuzwa bonke lokhu base behlabeke ezinhliziyweni, base besho kuPetro nakubanye amapostoli, madoda abazalwane sokwenze njani na? Wathi uPetro uphendukani, yilowo nalowo abhabhadiswe Egameni likaJesu Kristu, ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, isithembiso ngesene sabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. bayisefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini, Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphansi. zisindise, balekela kuJesu, ubalekela isono sakho njengomuntu ebaleka inyoka. Yabona umuntu beqhamuka inyoka eduze la ithuma wafa, ubalekela inyoka. Inesithunzi inyoka kumuntu walendlela nje yokuthi mesazi ukuthi iyabulala, hawu bebona inyoka ubona ukufa nje, hawu inkinga. Siyabonga uNkulunkulu kukho konke kulabo abafuna ukubhabhadiswa,
egameni likaJesu Kristu basithike kulemininingwane. Uyayibona ku-screen, uyizwile inkonzo iqala. Sicela uNkulunkulu asigcine siphinde siqhubeke nomsebenzi size sibonane nangokuzayo. Sibonge umkhuleko nothando nokubekezela ey'ntweni zonke. uNkulunkulu anibusise. Sicela sizwe umkhuleko. Baba egameni elihle Nkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho Nkosi liqhubeke njalo ngokuba liyinkemba ecijile uNkulunkulu ngaphezu kwenkemba ecishe inhlangothi zombili. Alihlabe uNkulunkulu lahlukanise lahlulele Nkosi konke okuyimdlizo okuqashile ngokuba wena ushilo kube enhliziyweni yomuntu Nkosi kuvela konke ukutha nokubi. Kepha wena Moyingcwele uyakwazi uNkulunkulu ukuhlolisisa izibili zomuntu nenhliziyo yakhe. Sithi mayenziwe intando yakho Nkosi Jesu. Silungisise Nkosi size sifinyelele ekuqondeni ngokuba wena wedwa uthi asicele konke esikudingayo uNkulunkulu onamandla. Uyazi ukuthi umuntu emhlabeni Nkosi akadingi imali, akadingi uNkulunkulu ukudla ngokuba uyabonelela nezimpahla zokugqoka. Kepha udinga Nkosi ukuba nxuse ngakho konke ukuba wena wedwa wehlise umoya ogcwele. Sihlanzeke izinhliziyo uNkulunkulu, sihlanzeke izigubo zethu zikamoya Nkosi zibe izigubo ezicolekileyo ukuze sibonane nawe ngosuku lokugcina njengomakoti elinde umkhwenyana. Egameni lakhe elihle Nkosi Jesu, thatha udumo nenkazimulo manje